Zingaphaya kwe-826 iinkampani ezichaphazelekileyo zizikhukhula nebezihlasele iphondo laKwaZulu-Natal kwaye umonakalo ubalelwa kwi-6.4 yeebillion zeerandi. Usihlalo wequmrhu elijongene nokukhula kweliphondo iKwaZulu-Natal Growth Coalition uMoses Tembe uthe ngelixa kufika izikhukhula amashishini amaninzi ebesazama ukuqingqa emva kokuthwaxwa i-COVID-19 kunye nezixholo-xholo zikaJulayi wanyakenye. Asibonge sibingelele siseDurban ICC lapho kuhlangene khona usomabhizinisi esifundazweni saKwaZulu-Natal namhlanje ukuzodingida izindaba ezithinta umnotho ikakhulukazi esifundazweni saKwaZulu-Natal. Siyazi isifunda saKwaZulu-Natal sithe sizama ukuthi sivuseleleke ekutheni sibhekene nezibhelu laphana ngoJulayi kwase kufika khona manje izikhukhula lapho nazo zithe zakhukhula zaphazamisa nawo amabhizinisi. Eduzane kwami sinobaba lapha uMoses Tembe uzosichazela nje kafushane ngemabhizinisi esifundazweni saKwaZulu-Natal. Bamnteme siyabonga kakhulu. Mangaka amabhizinisi aphazamisekile ngalesi sikhathi nokuthi iyiphi indlela enithe manihlangana nixoxa ngaphakathi nabona ukuthi iyona ekufanele iye phambili ukukhulisa umnotho esifundazweni? Ngiyabonga amakhulukhulu nabalandeli bakho bonke. Njengoba sewubekile maningi kakhulu amabhizinisi alimele KwaZulu kusukela kumabhizinisi tourism kuya kumabhizinisi amakhulu njengo-Toyota, njengo-ABF lapha la kwaku-SAB khona Mondi. Kulimalekile nje kakhulu, kodwa ke okubalekile ukuthi namhlanje besizobheka sibonisana ngesesikwenzile ukuthi kulungiswe lokhu okonakele. I-Growth Coalition inhlangano ke ehlanganisa osomabhizinisi kanye no government wethu. Uma sihlangene ke namhlanje besibheka ke zonke lezi zinto zokuthi ke yini enye esingayenza ukuqhubeka ukulungisa lokhu okonakele. Uma sibheka esesikwenzile kuze kube manje sithokoza kakhulu ukubika eNingizimu Afrika ukuthi sibona konke kuhamba ngendlela yakhona nangendlela esifisa ukuthi kuhambe ngayo. I-province iyabuyela endaweni. Siyathemba ukuthi emva kwesikhathi esingesiningi kakhulu sizokwazi ukuthi ke sibuyele kuma levels afana no-2019. Lona ubaba uMoses Tembe oqhamuka lapha esifundazweni saKwaZulu-Natal naye usomabhizinisi nasibuyisela izintambo ngakuwe studio.